Kanye. Ashengom. Okay. Skokele Zuma, skokele Zuma, spuyele makaya tina sogina, skokele Zuma, Zuma, spuyele makaya tina. Ugena ganja diyote, ugena ganja, ugena ganja. Sugina Zungkod, I must knife. Tom Som Kondi, I must knife. Nick Popa, Kimapoy, He I'm sure lose. Masoja Gatam, Yola, 90 degrees, when out. Physical training, jetty, side, Matuma, side for Zapoza. Afika massage essentially Sihlangene la nomndeni wakaMahlangu sihlangene nomholi wethu uNomalala baba sicela ukuthi umnikeze insukuzo kuphila sicela ukuthi umbusise Nkosi sicela ukuthi nawo umoya the undying spirit of Solomon Kalushi Mahlangu ungangena kule ndawo uNkulunkulu olungileyo usihone uNkulunkulu wami sibe munye umoya wakho kube uwe Nkosi yami oyofunga kule ndlela Nkosi yami ukuthi konke kuhambe kahle sicela konke lokukhulu kuzithoba egameni elihle leNkosi nomfelo wethu uJesu Kristo kuze kube phakade amen. Thanking the program director for the opportunity that has been given to me as a family and niece of Kalushi Solomon Mahlangu. Let me also acknowledge the president Ubaba Uzuma, the leadership yonke MK Party, no Bala Jigalele, no Sozimali. I greet you, comrades. Comrades, allow me. Usually, I'm not used to read. I talk what I think is right. Today, Mvumele, program director, to say to you that the speech was prepared by the dead. I'm representing Chief and I'm going to read what Chief said. And I'm very proud of Chief. I do understand ukuthi by virtue of position yakhe, uyinkosi yabo bonke, kuba nzima ukuthi abonakale. But Comrade Nhlamulo mentioned is very true, comrade. Take it serious. Uthe uPortia, comrade MK in good standing. Amandla. I read. As Mahlangu family, we like to thank MK Party the way they recognize us as the Mahlangu family. Solomon Mahlangu belongs to the nation, and hence MK Party supporting the family, we are behind the MK Party.
Many parties does not recognize Solomon. We thank MK Party for the recognition, the role that Solomon played for the nation and the freedom we are enjoying today. Those who fought for the freedom are forgotten. So we are honored to know that MK Party still remembers Solomon's role and still stand by family, and in recognizing that Solomon played a critical role toward the liberation of this country. And now people are in power because of people like both Solomon and other fallen heroes, you name them comrades, and of which they are all forgotten. Long live the undying spirit of Solomon Mahlangu, long live. Long live the undying spirit of Solomon Mahlangu, long live. And comrade, in additionally on what Chief Mahlangu has alluded here, is to say, take note, comrade, we started from Gumagalos in the morning with President Zuma. And remember, comrades, for those who are not aware, that President Zuma was a general to Comrade Solomon Mahlangu. And comrade, in closing, hence I've alluded to the speech is written by Chief. In closing, MK Party, Mamelodi, we are saying, as Solomon Mahlangu family, we are there in support of the MK Party. We've realized we recognize the family. Manda, aweto, ufike ekhaya ubatshele, ufike ekhaya ubatshele, la ngiye khona, eMahlanzini, Tanzania. Ufike ekhaya ubatshele, la ngiye khona, eMahlanzini, aseLusaka, awuthabatha nansi AK, ayubulale zonke lezinja zanamabono, awuthabatha nansi Bhazoka, ayubulale zonke lezinja zanamabono, Oliver Tambo, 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 Usiba Mungasiekele, Oliver Tambo, Oliver Tambo, Oliver Tambo, Amanda, awethu, kwasa mkhonto kwasa, sihone msholozi sihone, sihone msholozi sihone, viva MK Youth League, viva, viva MK Women's League, viva, viva MK Student Movement, viva. Comrades, bingelele, our Supreme Leader, Baba Msholozi, ngibingelele i-High Command, ngibingelele comrades,
abantu abasha ngithi viva umuntu omusha viva. Ngibingelele comrades amakhosikazi. Viva Mbokodo viva. Ngibingelele abelaphi bendabuko. Viva abantu bendabuko viva. Ngibingelele comrades ama-disabled umkhonto wesizwe party. Kwaza lapho kwaza. Maqabane ngibingelele iParliament le-national le-legislature yala eGauteng and comrades all protocol observed. Maqabane si-MK Youth League comrades sithe namhlanje ake simise ama-program asinawo size la comrades sizohabula sikwazi ukuthi umzabalazo comrade ungani. Sazi comrades ukuthi abasuka ngemuva kwethu wabasacrifice nje sesikwazi namhlanje ukuba ne-freedom kwenzakalani kuphi umzima abadlula kubona. Athe comrades umsholozi ubethi kuthina ngoDecember 16, 2023 ukuthi uyaqhubezela manje umzabalazo wawulwelwa uSolomon Mahlangu sajoyina as young people comrades. So ke Maqabane silapho uzosho cha iMK Youth League comrades iMK Youth League ngeke izifane namanye ama-organization abantu abasha. This is the Youth League comrade ezohluka emphakathini la ngaphandle Maqabane. And comrades youth le Maqabane ezokwenza okufunwa ubaba umsholozi. Engeke iyenze ongafuna ubaba umsholozi. So noma ungasithatha uyosithengela utshwala sizokuthatha sikudayise senze iprogram ye-MK party. Sengivala comrades ngoba ngisafokethile umuntu wathiwa kumina ngino 2 minutes. Uma kungenjalo ngizokhishwa la. Comrades iMK Youth League Maqabane iqale i-campaign yokuthi where is our vote. We remember comrades ukuthi last year umsholozi waya ka-IEC ethi kubona bamusa uku-issue out ama-results. Now as the MK Youth League sithi thina ke Viva MK Women's League, viva! Amandla! Peace in our land, peace in our lifetime, peace in our lifetime, peace in our land, peace in our land, peace in our lifetime. Ngibingelele comrades, ngibingelele ubaba, ngibingelele abaphathi bethu baseParliament e-Assembly. Ngibingelele i-National High Command, ngibingelele na wonke umuntu okhona ukusingatha namhlanje. My name is Banda Mchunu. I'm the national organizer of MKSM. Lucky enough, I'm from Tshwane. This is my home. Commanders, welcome. Siyabonga commanders. As MKSM, all we are saying, we are supporting Commander Xibane, saying we are going back to the streets. We are going to fight for umuntu omnyama. We are going to make sure justice is brought. Amanda, away, bye, buye. Thank you to the organizer. As I call on the convener of the Women's League, let me also, it's important to recognize that when we started Umkhonto weSizwe, there was also the inaugural convener who ended up going to Parliament. I must say, Comrade Shelley Brown is also here. I also want to recognize our convener from Mpumalanga, Advocate Mkhwebane. With that, let me call on Comrade Mashozi, Thando Shozi, to give us a word or two. Viva Umkhonto weSizwe, viva! Viva Women's League, viva! Viva Students Movement, viva! Viva Youth League, viva! Viva ATM Women's League, viva! Amandla! Viva abalaphi bendabuko, viva! Viva amakhosethu esintu, viva! Amandla! Siyabonga ama-comrades, angifuni ukuthatha isikhathi eside ngikhuleke. Siyabonga. Ngicela ukuthi ngibonge leli thuba
lokuthi ngikhulume la ngosuku olubaluleke kakhulu lweqhawe lethu uSolomon Mahlangu. Ngicela ukuthi ngiqale futhi ngokubingelela zonke inkokheli ezikhona la ngaphambili engisho nje ngithi ubese balile kakhulu undodana ku Youth League ukusukela kwi High Command kwehle njalo kuze kuyofika kumalunga aseParliamente kufike kumalunga amanye akwezinye indawo angangigxili kakhulu all protocol observed. Ngicela ukuthi bokuncane nje ngizokusho namhlanje nithi uthe mangabe kukhuluma la uComrade Sindi wathinta udaba olukhulu kakhulu ekhuluma ngokuthi amagama esithi mangabe sikhumbula leli qhawe ekuthiwa uSolomon Mahlangu elakhuluma lathi igazi lami uma ngabe liphophoma kanje liyothi malisuka lapho bese linisele noma lenza ukuthi kube nezitshalo ezintsha eziyoba eze freedom. Kufanele ukuthi sikhumbule ke lokho thina amakhosikazi ukuthi kuleyo nto sine role ebaluleke ngendlela esimangaliso. Ngisho lokho ukuze ukuthi kube khona ifreedom ngicela ukubuza ukuthi izimpi esizilwayo singamakhosikazi ezigabani azingabi lezimpi izimpi ekungezona zethu kodwa sesizithola singaphakathi kwazo ngoba sinayo iconstitution esiguidayo sinawo umbutho nekhaya esalinikezwa umsholozi akuzukuba khona ke ozokhethwa ukuthi lo ungcono ukudlula lo sine responsibility each and every one of us laba bafike ngaphambi kwethu ukuthi basikhulise thina esifike ngasemva kwabo kuze sihlangane samakhosikazi siphathe lelizwe kuthiwa abantu besifazane ibona bayolikhulula lelizwe. Ngicela ukubuza ukuthi makhosikazi mangabe ukuthi sizolikhulula lelizwe sizolikhulula kanjani si divided. Unity is what is going to drive us to where we are supposed to go. Amandla wahlangana amakhosikazi wahlangana amandla viva Women's League viva Amandla wathinta imbokolo wathinta abafazi. On that note, I want us to recognize the heroes of the Mamelodi 10. Abomama bahleli nathi la phambili la. Sihone msholozi sihone ngcamanela sihone. Comrades, ithi ngibingelela umndeni owazalela iqhawe umndeni wakaMahlangu. Ngithi umndeni wakaMahlangu siyabonga. Uma umndeni wakaMahlangu ungabhiyozi nabantu abacelebrate abantu ababulala igazi lomntwana wabo abantu beDA ubaba wakhona wagweba wathi ubulawe iqhawe lethu lomkhonto wesizwe angeke sikole somkhonto wesizwe igazi lakhe aliphanalanga in vain. The blood of our Matthias is not in vain. Sizosiphindisela as long ilizwe lingakabuyi sizosiphindisela. Into esicela kinini abantu baSouth Africa singamalungu omkhonto wesizwe ukuthi umkhonto wesizwe uzoremain kuyi-shield and the spear of the nation forever. Nina organizani nanto esizibiza people's organs of people's power. Sithi viva military insurrection Burkina Faso viva. Viva military insurrection in Somalia viva. Basiprovokile ngo-2024 basiprovokile. Amandla jikijela umkhonto jikizela kwaza umkhonto kwaza uba umsholozi wasinika isignal wathi bayasiprovoka sesimele i-order kwaza umkhonto kwaza amandla
Program Director, angibingelele bonke abantu abakhona kule ndawo. Ngibingelele uCommander General wethu uComrade Jacob Edayifengisa Zuma. Okwani nje ukuncanyana. I'm going to introduce the National Deputy Chair, who is going to introduce to you the only president in this country who has changed the lives of media. Then any agreement go to uComrade Zuma semfuni la eMozambique. Amabhuna wakhuluma nabo Samora Machel lapha. Comrades, uComrade Zuma lengizomsukumisa manje. Beka imember ye-National Executive Committee ye-ANC e-exile aku High Command yomkhonto wesizwe beka HQ and beka responsible for political intelligence and combat units operations. Usho ukuthi uComrade President produce ama leaders nama heroes amaningi inside the country, and one of them uSolomon Kalushi Mahlangu. uComrade President uZuma akabakhohlwa amasoja wakhe, uyawahambela noma kakuphi noma afike endaweni uyaya khona lapho.
ngokusinikeza ithuba ukuthi namhlanje esikhumbule iqhawe lakithi. Ngibonge kakhulu kuba khona kwabaholi phakathi kwethu sebebiziweke ngokuhlukahlukana ngeke ngisangiphinda bonke nje zonke izigaba zethu zomkhonto siphinde futhi sihloniphe amakhosi akhona, sihloniphe nabelaphi bomdabu bakhona, ebese sihlonipha wonke okhona okanye nathi namhlanje njengoba sikhumbula leli qhawe esikhathini esenza omunye umlando eSouth Africa. Sibonga kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sibe khona sonke ngala, sikwazi ukuzokhumbula leli qhawe. Ekseni siqale kuleli jele elaqeda abantu libulala abantu bakithi abamnyama. Izibonakaliso ezikhona lapha kulela jele ezisodongweni lapho khona abantu bakithi abaningi abanqunywa intamo. Munye kuphela umlungu esimbonile kulaba esibabone lapha. Mhlawumbe ngoba bekunoqembu oludala ukuthiwa solwaze lwathi ucisha, mhlawumbe bakhona nalapha asazi, kodwa munye simbonile nesixoxelwe indaba ngaye ukuthi wayemhlophe wajoin ANC underground, wayesebenzele ANC, bathi abelungu uma bezwa lokho bambamba bambona ukuthi ufanele ukuthi agwetshe intambo wafa engazange abulale umuntu. Esivakashele lapha ngoba sifuna ukukhumbula lensizwa yalapha eSouth Africa eyiqhawe ngendlela esimanga phakathi kwamaqhawe amaningi. Sikwenze lokho ngezizathu ezibaleke kakhulu ngoba ukubonakala ukuthi inkululeko yethu ayikafike ekugcineni kusenze sonke esilwela inkululeko sibone ukuthi sisesebunzimeni. Uma izinto zinje, uma windoda wakhile kulabo abakholelwayo kwabadala, kuyekhulunywa nabadala ukuthiwe sincedeni nanku sibhekene nempi. Besenza lokho ke namhlanje kuleli qhawe lethu eladuma kakhulu ngezinto ezimbalwa ngokuthi kwakuyisosha elalingane kunawo wonke amasosha, kwakuyisosha elikhaliphile elinesibindi. Ufisani njengoba besegwetshe intambo njena nawo wasesha amagama amaningi esiwaziyo sonke ukuthi ufisa ukuthi kube njani. Amagama ashiwe lensizwa ayemakhulu ngendlela eyisimanga. Uma walinganisa ungalinganisa namagama ayishiwo abahola abadala oMandela, indlela ayibonisa ngayo ukuzimisela kwakhe ukuthi thina ndlemnyama sizikhulule. Ilanga ke leli elikhulu lokuthi simbungaze, simkhumbule, simcele futhi ukuthi asisize kulolu takati esibhekene nalo lokukhulula umuntu omnyama. Hayi ukuthi waye ilona sosha kuphela, maningi amasosha ayikhona, maningi awasale empini, namanje asekhona ayekhona ekanye naye. Sengathi ulethilanga nje, ulethile sambulu.
Ngiyabonga mfana kithi. Ngiyabonga. Lokhu ukuthi kube khona ukuhlangana kwemoya phakathi kwethu kanye nomndeni baleli qhawe. Kuyinto ekhulumayo ngoba kuyasibonisa ukuthi sifike lapho khona singasathandi ukuthi ngisho inkululeko noma ibe khona ayiphelelanga sisahlupheka namanje futhi mhlawumbe ukuhlupheka sekwandile ukunoma kunciphe ngendlela ethile. Indlela emnyama ke njengoba iphelele ingaka nje ithi ngeke kuzobe sekugcineni sihlupheka. Ingakho ke sithe leli langa ake silikhumbule nje ngokugcwele okuthe swi. Jabula kakhulu ukuthi sifikile ngobuningi bethu. Esikwenzayo kwamanje ukuthi sifuna ukukhululeka ngokupheleleyo. Asikuceli, siyakufuna kube la. Sikusho lokhu ngoba indlela esaphethwe ngayo ihluke kancane kule ndlela esasiphethwe ngaphambi kokuthi kuthiwe sikhululekile. Ikhulumi seyikhulumelela zase zithinta enye into eyabe isifundo sokuthi thina asikakhululeki. Namzukwane uhulumeni wethu lo esazi ukuthi wakhulula isizwe wenza umhlola uma bethola ukuthi kube khona omunye wethu ukuphikisane nabameli not nabameli namajaji ase endaweni yokugcina ngci othi mose ugwetshe wona awusakwazi ukuya kwendawo. Abopho omunye umfo wala ambize enkantolo ngendlela wrong. Wayesethi ke lo mfo la ngoba wayazi ukuthi sikhululekile kunento esibizwa lokuthiwa abantu abakhululekileyo lapha eSouth Africa abasathintwa njengoba bethintwa kuqala sisacindezela. Ubuqiniso sebuyahlonishwa eSouth Africa kusho abantu ikakhulukazi ifundiswa zomthetho. Base bethi lo munye umfo unecala engenalo. Wasethi ngeke enkantolo ngoba kudlalwa ngaye. Athukuthela laba abantu abanikeza umthetho bathukuthela baganunwabo baze bavumelana bengamajaji bebaningi ukuthi lesiwephula umthetho obusedelelile lo simbophe njalo. Wathi lo mfo kazi wayingene yini wathi ngeke ngize enkantolo manifuna ukungibopha ngakwenza ukwenza ngoba babengenzi umthetho. Kwase kuthiwa ke akagwetshwe njalo bambiza ngegama sengimkhohlwa nje ukuthi ubani lo mfo bambiza ngegama. Bathi kufanele ukuthi ayodonsa ejele. Lelizwe lethu esalikhulula nokuthiwa liphethwe uhulumeni obhekele inhlupheko yabantu abamnyama benza isimanga. Bahlomisa amaphoyisa kulo lonke izwe ukuthi lilandele umuntu eyedwa nje engaphethe ngisho ukuthi kaMentshisi eyedwa nje kwathiwa kalandwe
kwaqhamuka amaphoyisa kwaqhamuka yonke into kwaqhunqa amahlathi wayesethi ke lo mfo ngoba ebona ukuthi ya isu leli lokubulala abantu bakithi bafuna ukuba kube khona lento ebizwa kuthiwa yini konje le abantu befaba abaningi masaka elinye igama Genocide. Genocide. kuthiwa yini Genocide. I think so. I think so. Kodwa kuphelele nje kahle. Dewe ni genocide. No. Uqinisile nonke niqinisile ke ungaqinisile. Kodwa cishe ngathi wathi lo mfo ngivikela ukuthi kungabi nendawo lapho kwafa abantu abaningi nami lapho engangiyofa khona ngathi akufuneki siphinde sibe nento esizoyibiza ngokuthi twayini konje yiphi elinye igama engingalishongo ngathi angayizwa kahle ngiyakwazile amanye kuzothiwa inkandla massacre kwakuzosho njalo kwaphela kwakulanda umuntu lapho enkandla labantu ababezofela khona yithi esazibonelele ukuthi la sobulawa la lo mfoke wasethi nongcono ukusindisa abantu ngiyodonsa ejele wadonsa icala engenalo impela bamdonsisa nje ifreedom ke leyo le esikhuluma ngayo sithi ayiphelelanga ngoba ezweni eline-democracy eline-freedom yayingeke yenzeke lona bangagcina lapho ngoba indle emnyama yathukuthela yama ngenyanga bathi noma ngasebona labo balapha enkandla asibabulala kwaphela abantu angibone ukuthi ukhona umuntu ongathi sikhululekile thina abantu abamnyama siyabusa kube kusekhona into enjengalezi ezenzekayo kwacacela noma ubani nobe engaboni ngoba abanye babebona abanye babengasaboni yikho lokho kwenza ukuthi kube khona ukucabanga ukuthi sizokwenza njani uma kunje so ivumela ilento ukuthi siphinde sicindezelwe sekuthiwa sakhululeka na ukuthi ke sinenhliziyo ezinhle ngoba siyixoxe kakhulu leyo ndaba siyesibone ngathi hayi nje mhlawumbe futhi singayixoxi kakhulu ngoba sekuye wabakithi asebeziphethe siyokhumbula sonke ukuthi ngenkathi sekuvulelwa amaphoyisa namasosha kwakhishwa yonke inhlobo esibhame khona lephezulu kwahlonywa sengathithi ile yampi yakudala ongayaziyo oyizwa ngendaba zikhishwa insizwa lapha ephethizwe okufanele ukuthi sithande isivikele yenze konke kodwa yakhipha impi sengathi koliwe impilo kude into eyisho ukuthi ke thina nje emnyama sikakhululeki eqinisweni wakwisibonakaliso leso yilokho kokwalindela ukuthi eyigigabeni ezibe khona kufika isikhathi lapho esithi khona no lo mbutho wethu
owafelwa amaqhawe ahlala emajele iminyaka neminyaka, ahlala ngaphandle iminyaka neminyaka, afela empini. Ukhona abangayinakile lento. Ngisho uhulumeni wethu impela lo esithi ngowethu, uye lo obese sijaha. Kusho ukuthi impilo yethu ibisincike kule yanto eyayikhona kanti kusathiwa kukhona i-apartheid. Ungasekho ukuthi ungahlala uhlale nje uthi sengiyobona ngokudutshulwa noma ngokugwazwa noma ngokwenziwayo. Iyo lenza ukuthi sibone ukuthi indle emnyama isukuma ime ngenyawo njengoba yasukuma nakuqala. Ikhulule izwe lakithi, sikhulule sonke. Kubalulekile ukuthi sikukhumbule lokho, ikakhulukazi ngoba hayi ukuthi inkululeko lesayicela sathi siphene inkululeko, sayilwela kwachitheka igazi. Akuyona into encane leyo. Asikwazi ukuthi amaqhawe akithi asale empini sekungathi kuphakathi nendawo ebese kuthiwa hayi anilutho, ebese siyahlala nathi siyathothobala nje. Iyo ke lento ethe uma simemeza ukuthi akuseyona le ANC esiyaziyo, enye le ngeke manje siyivotele. Okuzothi abantu base South Africa bacabanga njengoba sicabanga, kube yilona elizosithwala lisuweliselele enkululekweni. Lokho yiwona obangele ukuthi sakhe leli qembu Umkhonto Wesizwe Party. Ngoba sasingasho ukuthi uthukuthela umuntu oyedwa nje noma ababili abathathu. Isizwe sase sisenkingeni, singazi ukuthi sothathani sihlanganise nani. Kwakunzima ukukwenza lokho. Ngenhlanhla kwakukhona amava ukuthi sesake sayenza into ngaphambili, njengoba kwathi mabhenu ANC saqala impi. Manje sekuyi-ANC le esiyiphethe esibanga ukuthi manje sibe sosizini. Abasezwe abantu bakhona tu. Angikhulumi ngoba ngixoxa nje. Ngemva kokwenza okuningi kungenzeki lutho, ngaze ngathi kuzoba khona inkomfa. Ngathi noma kanjani ngoba enkomfeni siyamenywa thina okuthiwa sizicicibala kuthiwa yini konje. Lapha sabasuke sebakade bomongameli bangasebona. Ofoma ya naligama. Ngathi ngoba siyesihlale lapha ngemva kuthiwa sicicibale sibe izithuthuthu nje sihlale lapha. Xoxo noma ubona bayabheda manje. Awukwazi ukungena kodwa nina kade niphethe imeni. Ngase ngithi no kulokhu ngifuna ukuya, ngeke ngihlala lapho kuhlala khona i-leadership. Ngohamba neyami lokhuzana, branch lami le lokhuzana engizohamba nalo ngohlala nabo ngoba ngifuna ukuphakamisa isandla ngikhulume. Ngisho ukuthi ANC iphumile endleleni. Ngifuna ukuthi ngoba sibaningana la ngikwazi ukusho ukuthi bonakalaphi ukuze ke manje sithathe lesinqumo esinje. Okubalekile ukuthi sisihloniphe ngoba siyavumelana ngaso.
into eyenzeka kuleyo nkomfa yokugcina into engakazi yenzeke emlandweni walombutho sithi ANC eyayisibonisa ukuthi akuseyona le ANC siyazi ngafike ngahlala nama comrade ebranch yami ngenhlanhla babe ngikhethile ukuthi nami ngihambe ngibe khona la ngajabula ngathi noma kanjani sizoyixoxa silungise lento yonakalayo angifuni kube khona umuntu ozisolayo ngokuthi hawu ngayishiya banje ANC kwenze njani ngiletha nje inkulumane ezincane ezokubonisa ukuthi bebengaseyona leya ANC siyazi kwathi mase kufika isikhathi sokukhuluma mangiphakamisa owaye esihlala kwangangibona nhlobo ngaphakamisa isandla sasakhathala lesasekuhla ngaphakamisa sasesinxele saze sakhathala naso ngaze amakhomreti angisiza thatha lolu qembu lelibhale ama-province bezama ukubonisa ukuthi hey bona akaboni nhlobo kuthe kuhamba and ngangiyimisele ukukhuluma ngibatshena ukuthi seboneka kangakanani bangincintsha lokho ngamabomu owayephethe usihlalo uma esethi no hayi sekuyiwa kuthiwa yini abantu uma bephuma beyohlangana konje kuthiwa oh yeah kuma commission kuthiwa ama commission uma commission ukuhlukana abantu njengoba sebangaka nje sihlukane bayoxoxa into ezihlukahlukene kodwa eyodwa ngase ngiyasuka ngiyakulensizwa ngiyibuza ukuthi wendoda kwenze njani ngaphakamisa isandla kulokufikiwe la ngazo kwaphela ungangikhombi kwenze njani wathi akangibonanga ngoba ngihleli kude lapha kodwa bekhomba nabantu abehlele emva kwami ngathi ngizokwenza njani ke ngoba ngifuna ukukhuluma la ngifuna ukuchaza ukuthi konakelephi ngoba ngiyazi ukuthi konakelephi hayi salusuya lapha lokho bokusho ke ama commissions ngokukhuluma kuma commissions ngathi no angeneliseki kade phela ngikhona kulombutho nina uma sebebhala laba bebebhala uma bebhala into eningayithandi nethi ayisusa lokho bhala kanje sifuna mina iqiniso engizokhuluma ngalo kodwa no ubatshela ukuthi sikushothini ukuthi bakudedela ukukhuluma nangempela ngaya ngakhuluma ngenza izinto ezimbalwayo zokuthi ngibatshene labo ukuthi njengoba ngilaba mfowethu nginikezwe ilungelo lokukhuluma ningalokhu nithi 2 minutes 3 minutes funa ukukhuluma kudala ukuthi siwe nangempela bathi zolithola ithuba balithola ngakhuluma ngezinye izinto ezinale kune document ethandwa kwa ANC okuthiwa iMorocco ngokwazi ngithi Morocco ubani okhumbulayo Morocco ya Morocco document ibizwa kuthiwa yini strategy and tactics yes awuzwa ke nangoke umuntu waseparliament uyazazi that uma ngiqeda ngalo ngakhuluma ngokuthi leadership ye-ANC isihlulekile kuholi ANC ngayisho lapha uma bayibhala khona emabhukwini ngase ngibanikeza ukusuka nokuhlala ukuthi konakelephi angithi ngilindele ukuthi phela into engixoxa lapha izoya manje kulabe kade nibasho iyoxoxwa khona ngifuna iyoxoxwa le ndaba amalungu ANC yabona ukuthi labaholi sebehlulekile
uma kunjalo ke kuyekuthathwa inqumo eziserious labatshena ukuthi bahlulekile bengabaholi baze bahluleka ukuqondisa umongameli naye wenhlanhlatha wangena ehlathini layichaza nezakhe izathu nezinto ngendlela ababulale ngayo umbutho ngenzela ukuthi kufanele ukuthi bazi ukuthi lento ayisiphethe kahle thina imember sifuna kubuyelwe kulo ANC simaziyo lokho kwenza kwami kanjalo kwenza isimanga sathi uma sisuka ngemva kwalokho siyodla ey'ndaweni esihlala kuzo sezwa sekumenyezelwa silapho ukuthi inkomfa iyapostponwa sibe khona sontshena akukaze kwenzeke since 1912 kwakhiwe i-ANC akwaze kwenzeke lokho bebalekela inkulumo esasiyenze lapho ngoba kwakufuneka manje sibhekane ngqo ukuthi benzani awubulelelana umbutho na sibuze sasizothi upresident uyehluleka ukuhola umbutho nokuhola izwe somtshena emehlweni singafuni ukukhuluma ngokumemeza lekude sakhala sathi awubasi akaze kwenzeke lokho kathi sothatha kanjani izinqumo ngemva kwalokho ayizange iphinde ibe khona inkonfa lokho ukuthi izoba khona kwenziwe enye into ongazi ukuthi ungayibizwa ithini i-National Executive Committee yahlangana eGoli onke ama-province oma-9 aba nakonfa babo awukazi uyizwe leyo nto uma sesifika-ke sesiyolalela noma sisesokhuluma ngombhobhoko ngoba manje sebebalekile kwase kuthiwa hey uma sekuxoxa la iprovince ngayinye emcimbini owodwa ozokuxoxwa kokhuluma abantu abathathu kuphela kanti asikho enkonfeni la and futhi ke laba bazokhuluma umuntu angadluli ku 2 points two what 2 minutes nanku umhlolo kwathi ke uma sekuphele konke sekunje ngabona ukuthi bengithi i-ANC file nje ngithi mhlambe isaqhuka ilele ngesisu lefifi kamizila ise kulapho ke okwathathwa khona lesinqumo ngasithatha nje ngingedwa ngathi inkomo ngazala umuntu ngeke abakithi abantu ngeke bayivumele uyabona ke uma ngicabanga ngikhuluma ngibeka noma ngithi ngithinta nje abanye abantu sivumelana bathi right kodwa mase ngiya ngala ukuthi hey asenze lento akulula ngoba ayikaze yenzeke lento manje kuzokwenzeka kanjani ngakhuluma nezinye izinto engizaziyo impela sivumelana engiyabona ukuthi akungiyabheda kusho ukuthi sengiphuphile yangibhalela idocument eshisayo echazayo ukuthi ngiyabona idocument ayisho lutho kulapho ke kodwa engathi khona la uma ngisaphila ebese kuthi ngemva kweminyaka ngife uma sengiqhamuka ngale kubaholi bethu ngiyothi kwenze njani umbiko wami uyothini bathi laze lafizwe nikhona bekwenze njani ngase ngithi uyabona la azilime ziyetsheni ngokwanele iyaziwa kwabathile
ezweni leli lakithi njengoba linje. Kodwa sazi kahle ukuthi ngamzukwane sakhuluma abakithi bosizwe ngoba lokho esikwenzayo sithatha le ndawo ekade iphethwe umkhonto wesizwe sizophathwa yithi manje. Sase sithi uyabona kudala abaholi bethu be-ANC bazuma izwe ngokumemezela umkhonto wesizwe lowo umenyezelwa uMandela owawuyinto eyayithatha indawo ke-ANC yokuthi isebenze underground. Ngenkathi bayenza ku December 16 kwakuyilanga elalaziwa ngokuthini konje before Dinga's Day. uMandela kanye nabahola ekahamba kanye nabo babefuna ukutshengisa ukuthi yimpi le ngoba lento kuthiwa iDinga's Day kwaqanjwa impi eyalwa phakathi kwabamhlophe kanye nabamnyama. Akekho ongazanga noma ekude ukuthi hayi lento isho kunye. Sathi uyabona uma sifuna ukuthi abantu bazi ukuthi senzani manje asize bese libizwa ngelinye igama manje kuthiwa yini konje ngaphambi kwalokho la kuthiwa yini singaka Dinga's Day. Awungcono kabi Dinga's Day man. Kulapho ke esahlala khona saqoqana ase ngithi ayona into encane lesiyenzayo sisosusa umzabalazo oqala ukugcina kufanele abantu bawubone bawazi bawufunde bafunde incwadi ibhaliwe kodwa ingavuliwe. Sathi abantu abaxoxa udaba lwempi ukuthi kuliwe eSouth Africa yaxoxwa eGoli kuleli lokishi okuthiwa yini Soweto. Soweto wow. Because kulapho uMandela noSisulu abaxoxa khona indaba yomkhonto nawo onomlando ukuthi waqala ngenkathi amabhunu edeclareisha ukuthi umuntu omnyama ayiphele le nto emithetho yamangisi ephephethayo. Bathi makwenziwa njalo i-Youth League ye-ANC sizwa i-Youth League bahlangana bathi ngeke bakhi document eyayibaleke ngendlela eyisimanga eyayithi uma amabhunu ethi azosiphatha sifake ekhoneni asihluphe ukudlula amangisi kusho ukuthi thina kofanele ukuthi sisukume boycott sidube senze konke kodwa uma ingalungi lento yofanele ukuthi sithathe ikhali silwe. Lenkulumo eyalethwa yilamaqhawe amabili yayisuka kuloko ukuthi kwaba isinqumo sentsha esasithatha sasinikeza uMotherboard ukuthi sithi akwenziwe kanje. Sabuyela lapho ke sacabanga konke lokho uma sesifuna ukuthi manje sifuna ukuqhamuka ngendlela yokugcina mashona khona ngathi emadoda asikwazi ukuhlala kuze kwesegcineni kodwa singayithi vu le ndaba. Ngikhuluma kubantu abayaziyo abangathi kusasa namanje nje uma ungasuthi ayihlome ungababona kahle wonke uzimalanga abasithanda isibhamu mayi babo
kodwa ngangeke futhi ngiye kubo bonke, kodwa ngaya kwabathile. Kulapho ke okwathi ngokuhamba kwesikhathi ngathi uma singase simemezele la ukuthi sokwenza lokho bazosivala simenswi, asisebenzise i-training yethu senze into bengazi abanye abantu, sakwenza lokho. Kwaya ngokuthi ake nisho sikususa nini into, silitshena nini izwe. Wasicacela ukuthi akufanele lento siyiphathe kabi ingaze iphunyuke. Okokuqala nje akufuneki ukuthi izitha zethu zazi ukuthi sicabangani senzani. Sase sihlela zonke izinto yasupportwa ngempela, kwavunywa ukuthi isikhathi sokuthi kuliwe sesifikile. Yaxoxa indaba bavunyelwa. Ngifuna ukuthi sazi ukuthi lokho esikwenzayo senza hayi ukuthi siqale into entsha, senza umlando okhona obonisa ukuthi asiphumanga endleleni, sisahamba ngale ndlela, ukuthi le ebesihamba ngayo kuqala ayisifikisanga lapho besiya khona. Le izosifikisa noma kumnyama noma kubomvu. Ngoba into esiyenzayo akuyona into esiyiqambe nje. Okokuqala kwakulwazi ukutrainer singamasosha nokuthi kwenziwa njani mawubhekene nesitha. Kuyiwa kanjani kuso, uya nje lesiphongo noma uyacabanga wenze konke. Sasengenalokho isikhathi sokuhlala kanje sikhulume konke lokho, kodwa kubalekile ukuthi manje ngoba sesiyenye into manje, enye inhlangano manje sisatshwa izwe lonke, kufanele sizazi ukuthi asidlali ngakancane. Yathi uma isilungisiwe lento kwase kuthiwa ngoba i-ANC le ehlalela yaxoxa lokho yavumelana, kwakusenento kwakuthiwa i-alliance, inhlangano ezaziholwa i-ANC. Ngoba ngaleso sikhathi sasingavumelekile ukuthi thina abantu abamnyama singaba senhlanganweni eyodwa nabelungu noma namandiya noma namakhaladi. Lokho kwaholela ukuthi zonke lezi zakhe inhlangano zazo kodwa sizohlangana ku-ANC. Kukhona i-South African Indian Congress, Congress wamandiya. Kukhona ubanokhumulayo Colored People's Congress yamakhala banokhumulayo. Kukhona Indian Citizenship, Congress of Democrats yabelungu. Kukhona ke i-trade union kwakuthiwa yini yona mayiphelele, South African Congress of Trade Unions, SACTU. Zasisebenza ndawonye lezi eziwu-5. Itheki i-ANC masithatha isinqumo sokuthi siyalwa manje, base bethi ngeke sikwenze lokho singabatshenanga abanakwethu. Kwaba khona umhlangano futhi wesibili owaba khona ubusuku bonke baze kwasa ngakusasa. Ekugcineni bavumelana bonke. Kwase kuthiwa ke iyoqanjwa kanjani lenhlangano ngoba sikwazi ukuyiqamba ukuthi u-ANC.
kufanele ukuthi siyiqashise leyo nto. Siyezwana. Ulapho ke sathi khona uma kunje ngeke sisolela ke ukugcina manje. Uma lamadoda amabili exoxa athi lolu daba suluse kwi leadership mhlambe naye ebizwa ukuthi high something ngisazi na ngithinta lo mlandwana ngoba ngifisa ukuthi sibe serious ngalokho esikwenzayo. Singakwenze ngathi senza nje njengoba kwenza neANC. Thina singabogcina kufanele silithathe izwe lethu noma kumnyama noma kubomvu. Inhlangano yokuqala abavumelana ngayo ukuthi kusho uXhamela wathi wena uzoyibeka Diba enhlanganweni ye-high command. Kazi high command ngicabanga njengalabo abanye. Maye babo wanda msebenzi. Nangempela wafika uMadiba wayibeka abadala abazipolitiki kakhulu bathi laba bafuna ukubulalisa abantu labo abayivumanga eqaleni baphuma bejabhile laba bobabili bathe uma sebehleli wathi uXhamela Diba senza iphutha ukufanele ukuba sibriefe okuyena umuntu esimaziyo lapho ukuthi ipolitiki uyazi kakhulu khona elinye ikhehla nalo laliyazi kakhulu ipolitiki ngoba si right asikho wrong si right ukuthi isikhathi besisincane uma kunomhlangano omunye uma ngokhuluma naleli khehla wathi uye lapho ucele nje ukuphuza itiye nalo bese nixoxa kahle lolu daba baxoxa ngempela la kugcwala lathi swi wabuza imibuzo eminingi waphendula uDiba wayizwa kahle indaba eseyilalele enesineke umholi owaye nepolitiki kakhulu wayesethi sengikuvizile impondo uze kahle yabona ku-ANC ezayo kwi-high something ezayo kufanele uphinde bona ku-ANC sifile seyifefile iholo abantu kungazi ukuthi bayisikhathi sini noma kusekuseni noma kusemini noma ntambama ingasekho into ngoba sebonakele sabona ukuthi into ezoletha uphawu lokuthi yithi lapho asikhulumi lento ukuthi mhlawumbe ngoba manje sifuna ukwakha iphathi yethu sizuba yini i-democratic something no ubani ozozwa leyo nto mosho njalo ukuthi democratic ziningi nje lezi zinto baningi abantu abebeyiqamba lapha ngisho i-DA iqamba yonke inhlobo yento le kufanele ngathi uyadlala nje kwakubalekile ukuthi sikucabangisise lokho ukuthi sakha manje isikhali sokugcina sesizwe esimntu omnyama esizofana nomkhondo sizophatha umkhondo wesizwe sizonqoba ngomkhondo ngoba sasinqoba ngawo umkhondo wesizwe akuyona into yokudlala akuyona into esingayenza ngendlela ezahlukahlukene singenzi lento ofuna ukuthi siyenze ngithe ngisho lokhu ngoba ifuna sizothe sihloniphe sazi ukuthi senzani
isithunzi somuntu omnyama ngenkathi saphatha umkhonto akekho umuntu owayekazi ukudlala ngomunye untshontsho omunye abe yisela enzo konke ngoba sasuphatha umkhonto uma uganga siyawudumela funa abantu baqonde bathi thwe bajabule bazisane kube yikho konke ngithe angikhulume lokhu ngoba ngifuna sicacele ukuthi yini lesayenza hayi ukuthi sasuka nje sathi sifuna ukufika ekugcineni lapho kuhluleke khona abaholi be-ANC wabahluleka indaba amakhosi babe ngayikhuluma ukuthi leli izwe lamakhosi bingakhulumi bingasakhulumi nale document okwakuthi freedom charter ibingasakhithintwa yini nje kuphela iphathi ekhona lapha ku-freedom charter iyamalungelo ethu yona-ke iyabhalwa bhalisiswa ifundiswa lokho okunye ukuthi umhlaba uzokwenziwa njani kuzokwenziwa njani imfundo izokwenziwa njani lutho ayisaphathwa okubonisayo ukuthi ngempela ayiseyona leya ANC enye le thina sesakha lento endaweni ye-ANC umkhonto wesizwe ngoba i-ANC into yokhokho bethu asikwazi ukuyilahla so baphutha laba bebengasakwazi ukuthi bayiphathe so ithatha impahla thathe konke sondela kuthina no kufanele bayazi leyo ndaba kufanele bayazi ukuthi azidlali i-ANC into yokhokho bethu le yifa lethu sikwazi ukulithatha singasho ukuthi sathina saqhamuka nje sasaqhuba umdala kodwa sishintsha indlela esasihamba ngayo uma sekuvunyelene baxoxwa kwavunyelwana kwaphikiswana kakhulu hayi ukuthi kwakudlala ekugcineni kwavunyelwana kwasekuthiwa igama-ke umongameli wangaleso sikhathi inkosi uLuthuli wayesexoxa indaba ukuthi thina abantu abamnyama sinendlela esenza ngayo izinto uma silwa ngenduku intonga sticks noma kuxabana abantu ababili balwa kanjalo kodwa kunento yokuthi uma lo nomunye ebonakala ukuthi uyamehlula lo nomunye uyamshaya unelungelo lokuthi akhulume into asuke ethi ngayo hayi ndoda usungehlulile mhlambe bakhona abazi ukuthi kushuka ukuthi ekuthiweni maluju kusho njalo khona nokunye kusho uma esesho njalo ngokosiko lwethu awukusamshaya lo muntu uyamyeka iphela impi kwaziwe nawe wazi ukuthi akwangishaya kwasha kwavuka wayesethi kodwa uma lo oshaya omunye engafuni ukumyeka ngoba ethi ngiyamshaya ngokuthukutela kosukuma abantu bamvimbe lo bamlamula uma sebehlukene athi lo ngoba uthukuthela abese khokho bemlandela lo emzini wakhe ufuna ukuyomshaya impela uma esefike esangweni usuke esefike kungaseyona lempe benilwa nebabili usuke kusho ukuthi usuke sekuyimpi le akuseyona le ukuthi benixabene uma uyindoda uhlezi la kusho ukuthi lo muntu usehlasela usapho lwakho nomndeni yinye into esisele yokuthi uyisebenze ngoba induku ngeke usayisebenzisa kunesikhali ke sisibekayo thina base-Afrika esihlala lapha esigade umuhlasela umkhonto
wayesethi kuLthuli umehluko la ukuthi mhlambe lensizwe bengaphumi igwaze lo ngomkhonto enze konke ukuthi manje thina sikhuluma lokhu nje siyisizwe usho ukuthi lo mkhonto esingathi umkhonto owodwa suthathayo sigwaze sitha ngawo sekumkhonto wethu sizwe sizogwaza ngazi izitha ngicabanga ukuthi ke lenhlangano esifuna ukuyakha kubo umkhonto wesizwe laqhamuka kanjalo leli gama ANC kodwa ngeke ngivotele ngoba ngizovotela umkhonto wesizwe isizathu salokho sokuthi kubalulekile ukuthi amaqhawe kithi singawashiyi kubantu esingabazi ukuthi singabachaza sithi yini sisekhona sisaphila uyabona nje namhlanje besizobona la iqhawe elila lele kade sikhuluma ngalo ake sithi ke manje sesiwenzile umkhonto sawini sesothi manje sibukele uMahlangu lekude kube kungowethu nathi siyiye ngeke siyayilanda ANC ngoba amaqhawe kithi ahlala eRobben Island iminyaka ngeminyaka asikwazi ukuwanikeza kubantu abahluleke ukuphatha iANC amajaha ethu amaqhawe asala emzileni angeke sikwazi nokuthi siwakhumbule njengoba sikhumbule leli qhawe namhlanje asikwazi ukwenza lokho sifuna la akuthina sathi abalahle ANC akuyona le abayihamba enye into ngazi bizwa ngokuthiwa yini thina sisemi lapha yakwakumkhono khokho bethu sishintshe igama ngoba sifuna kulokubanga ukuthi hayi mthathu ANC wethu no sifuna ukuthatha kahle bengesanamandla sibambe sithanda into yethu le ihlola yini kanti sekuselwa yini uyabona ngijabule kakhulu into mfana wami lobuyisho la yokuthi kufanele ukuthi siqale manje ukubuza ukuthi esavota ngakho kuphi na asikwazi ukubayeka nje abantu bahlale abantwana naseke sifuna la ngoba siyazi ukuthi basirobha sithuleleni mhlambe ngalenkathi besaqala ukufanele sithule asikwazi ukuthula bantshontshe amavoti ethu wasuyasihola umholo beqhamuka ngala ngenhla ehamba ngenyawo waze wafika lenzansi ethi liphi ivoti lami ake sibuze lokho nje bonke umuntu ngisho bangacasuka sinandaba ngoba wathatha ngempela siyalifuna ivoti lethu la umkhonto wesizwe ke njengoba siwakhile awube lento esifunayo awungabi enye into akungabi yibala noma indawo yokubanga thola abantu bebanga ubala babange utshani utshani bami lobuhle lethala kuze kube yidiphi asikho leso sikhathi izinto esizishilo ukuthi uma sesiphethe sizozenza amakhosi awaphathe ezweni abe nezwi yonke lento esihlale sisho yenzeke njengendlela esifuna ngayo abalaphi bomdawo abangahlali phansi lapha bathengise izinto esisinda ngazo masigula sizobakhela ama chemist
bahlale emakhemisini bagaya izinto zabo laphaya lapha ngempela ngoba kulapho esiphuma khona okhokho bethu babephiliswa yikho namanje basaphiliswa yikho abakhona. Yini bukelo phansi into yethu bayalapha namhlanje size sifundise ukuthi sikhokhobe ngomuntu ezangifuna ukubona baze kathi babuya sinda impasini impela balapha ngisho imithi engalapheki ngalesilungu. Why sibavumele ezweni lethu badlale ngathi? Uyayibona leyo nto kanti njengamanje izwe lonakele kunezigebengu ezintshontshayo ezenza yonke inhlobo yento nje. Kunabantu ongazi ukuthi abaphilile kahle abayiphuzela utshwala nje forever azabula utshwala umuntu ngoba isekho imithetho eyayishawa yithi yamakhosi okwakufanele ukuthi ubhekwe la ukhona induna namaphoyisa esizwe angabikho umuntu owenza okunye. Kufanele ukuthi uma uhamba namhlanje uma uthi uyabona kuqhamuka umuntu ucashe ebusuku ngoba usametheni kanti kuqala kusebusa amakhosi wawuthi uma ubona izigi zomuntu ujabula ukuthi awungaze ngihamba nomuntu ngisaba umgubezi. Izwe liphila kahle asilibuyiseleni lapho bakwethu siphathele thina. Into esibangela ukuthi namhlanje sikhumbule leli qhawe lethu ukuthi kufuneka sonke sazi ukuthi sisesimeni namhlanje esisebucayini okungafanele ukuthi sehluleke noma kumnyama noma kubomvu. Kufanele siwine noma ngabe kumnyama noma ngabe kubomvu. Sizoziphathela thina izwe lethu and kufanele sazi ukuthi asizi ukuliphatha nje njengoba in the last 30 years besihleli sengathi sihleli kamnandi sibe sihlupheka. Akekho umuntu ohlupheka nje umuntu omnyama le South Africa. Kodwa singabanikazi bezwe kodwa sadwela izwe. Esinye isimanga sokuthi abaningi ebebenathi bakhuluma olunye ulimi manje ongaluzwa. Olungaluzwa ngempela. Uyabona nje uma ukuba buhamba nathi ekuseni namhlanje silapha ejele ubone indlela ebesiphethwe ngayo ubusubona uthando olukhona phakathi kwe-ANC namhlanje nalokho okunye kuthiwa yilokho okunye kwabantu abamhlophe i-DSA lokho-ke uyabona uma ungase kuvuke okhokho babone leya nto bangabaleka babuyele emangcwabeni kuthi kanti kwenze kanjani kuleli zwe labo. Bakhona abantu abamnyama abahluphekayo bengazange benze lutho ebalulekile abasenza lento. Uyabona-ke uma sesiphethe wonke umuntu ofanele ukuthi anele eSouth Africa. Ngeke kuthiwa kwenele abantu abamhlophe kuphela thina abantu abamnyama siyahlupheka. No, yiyo lento kufuneke siqede ngoba okokuqala nje ake ngenze isizekelo njengoba kade kukhona eParliament bekuxoxa indaba lapha yesikhwama sezwe okuyisikhwama sethu laba bakithi ibona ngishabelungu bebebaphikisa uzubona sokonakala kusize mkhonto lowo onqondi umhlobo laba abasiphethe maye babo hey futhi angifuni ukuyikhuluma indaba ngoba
sokuseduze la siyakhona ngeke ishort imali la akukho umuntu ozoshoda ozolamba okokuqala nje inkampani zethu ezithengiswe abafowethu kufanele siyilande inkampani zethu lezi bebeyithengisa amabhanoyi bathengisa yonke into le kodwa siyahlupheka sikuvumelelani lokho na thina ke sinomcebo lapho kufuna lonke izwe lethu kodwa ukho ezandleni zethu kodwa thina siphethe izwe lethu uyayibona leyo disorder ke izwe lethu siphethe izwe lethu kodwa umcebo wezwe awukho kuthina ngizama ukusho lokhu ke ngoba ngithi lokho esikwenzayo asenzi ngoba sifuna nje ukuthi hayi I'm a politician no sifuna ukubuyisa izwe lethu lize ezandleni kithina noma kumnyama noma kubomvu ngokuningi bethu ngoba umthetho usinikeza igunya lokuthi thina abantu abamnyama singathatha yonke into nje bese sishaya noma yimuphi umthetho ozoba nozwelwano nomuntu wonke ngazi noma sizwana kahle na sizokwenza lokho siyakhuluma nezihlobo zethu ukuthi ake ziyeke zonke ezinye izinto zisondele la enye izinto esiyishoyo ukuthi nalabo abafuna ukuthi babe lokhuzana yabo bathi yini konje kuthiwa abantu abahlangana ndawonye bathi politician okay sebeshilo-ke senishilo ngeke ngisaphinda uma bengaboni lento esiyishoyo ebese sisho into eyodwa nje ukuthi sifuna nje kanye ke kubuye izwe lethu libuye ezandleni zethu bonke ke noma bana kwamanye amaqembu akhona balungile ke bavote nje once ukubuyisa izwe lethu bese bebuyele amaqembu nabo ke akunankinga asidlalike ngithanga iqanqise lento ngoba ibalulekile ukuthi siyazi ukuthi senzani futhi ngoba bese kukhona abantu abakhalayo ukuthi hayi ngenkathi sikhankasa sasikhohlisa abantu sikhohlisa namakhosi akunjalo basirobho singawini ukuba sawina ngaba yeke into ekhulunywayo ngabe amakhosi aphethe manje ngoba ngeke siqale isikhathi ngeke sihambe sithi akuzwakala umthetho uyavunywa yini no ngoba yithi esiwinile siyothi lo mthetho ushintshile yebo shintshile umthetho esowusho siyothi yonke insizwe ezele izoyotraina ibe umuntu ingabi yenye into ufuna ukuthi babahlupheke baphuza utshwala ungazi ukuthi kwenzekani sekukhona nento entsha manje usubona abantu besilisa ngitshende abantu ngayibuzanga hayi bonke abangasafuni ngisho ukushada bayidlela utshwala phithiphithi no ngeke sikuvumele lokho nothi kuleli lethu labantu abamnyama ingakho sobathatha bayofunda afunda ukudubula afunda ukwenza yonke into aqine athole umsebenzi siphinde futhi sinciphise ukuthi ingane ezincane ezina 15 zithole ingane ithole enye ingane no ngeke kwenzeke lokho sijahileke njengobona sijahe ukuthi kuyovotwa nini esijahile sifuna ukulungisa izwe lethu silungisa abantu bethu sibuyise inhlonipho sibuyise bonke
kuphela indlala. Asizi ukusho ukuthi lo unenkampani engaka, no. So mtshena isithi le diamond yala eSouth Africa indlela ezokwenziwa ngayo yithi esizoyiphatha. Ayikho into esingenza ukuyenza ngoba sifuna kubuye izwe lo baba mkhulu. Akekho futhi ohlupheka, no. Laba beneyingxabano ake sithi ngisho amakhosi sithi siyoba nendlela yokuhlala phansi la khona ingxabano siyilungise, ngoba yithi lapho abanikazi bezwe sekwanele bakwethu, sekwanele. Ake ni-organize more. Umkhonto ufanele ukuthi kube idlozi nje lana ekhala zonke umuntu ukuthi namba abadala yibo abaliphetheyo. Sonke nje sazi ukuthi napho la mawufuna-ke ukuthi ube isichithithwana ube nemotwana yakho uyele kude wakho iphathi yakho asikwaleli, kodwa umthetho uthi ngamzwene kuthiwa votela umuntu omnyama izala ma ungezizokubuza untantweni uba mpuma ngempela. Siyezwana bakwethu, ngichaza kancane le nto ngoba kubalulekile ukuthi sazi ukuthi senzani, ngoba ngesinye isikhathi thina lapha ngaphandle kwami kwamna ngaze ngiye esikoleni asuka bakwitiza kakhulu abafowethu nodadewethu kwithi uthola ukuthi sesiyesaba ngoba phela kwathiwa uma ungasazi izingisi angifuni ukusho ukuthi kuthiwa yini kodwa nje uyabona yo. Ingakho mthe kubalulekile ukuthi siyazi ukuthi lento esiyenza ukuthi senzani, asidlali futhi ngeke sibophe umuntu. Bangasaba abantu kuba mabambelele elokhuzeni ngoba bathi ngoba ngathi ukhona abanye banento eyithile kodwa bangakwazi ukwenza lokho ngoba sabuthi hey ngizoboshwa. Asibophe umuntu lutho ngaphandle makuwena isigebengu sokubamba ngeke sikuyeke nakancane. Zophela in any case igebengu. Siyavuma lokubafowethu ukuthi singalakha izwe nje. Ake senze ke isiboniso njengale lokhuzana ke siphathe ngobunono kubonakala ukuthi nampa abantu abazophatha izwe kusasa, nangokuthi kungabi ithina esichukuluza abantu, kube ithina esibanesayo esibaphatha kahle, nathi futhi siphathane kahle, ibaluleke kabi. Singasebenzisi ipolitiki yethu yokona, sisebenzisele ukwakha. Asikho isidingo sokuthi uma uyipolitician ucabanga ukuthi uma ukhuluma ipolitiki ephezulu uthuka umuntu ngenhlamba. Ayikho leyo nto. Ngithukelani umuntu? Siyezwana. Singayeka nje ukuthokolozana. Singayeka ukuba ngikhundla. Ngoba sikho isizathu sokubanga isikhundla. Usibangelana. Ngoba kufanele ukuthi sihambe sonke sibumbene sihlangene sibuyise izwe lo baba mkhulu. Ngemva kwalokho ayikho into esiyoswela, ngoba phela nalokho kuhamba ngezitimela njalo sokunciphisa. Umuntu ohamba nakho somthengisela asinike imali isale la lesokwazi ukuyisebenzisa. Hey uyazi ke mase nginibuka kanje sengathi ngabe sivota kusasa. Hey kusele iminyaka emithathu nje yabona secishe kudumele eMantsombeni. Asingadluli kulokho, asingarojwa kulokho. Siyezwana
njengoba ke sivumelene ngokuthi sizokhuluma manje ake sikhulume ngalesilinganiso bengisisho kuningi ke esakusho nesikushoyo ngizofisa ke ukuthi kubafowethu nodadewethu laba ababizwa ngokuthi banamageba negama elikhulu tobani konje honorable ake sakhe izinto esizozikhuluma eParliament ezihambisana nalokho including lokubuza ukuthi uvoto lethu luphi nokuthi sizokwenzani. Kubalulekile ukuthi abantu bazi ukuthi uma umkhonto usuphethe siyophathwa kanje. Asikhulume lezo zinto singazithuli sithi sozisho mase sifike ngale. Asizisho manje. Sazi ukuthi njengoba sithi abantu bethu sifuna ukuthi bakhululeke nakho. Sizwana. Uma singase senze lokho ungabona mhlambe wonke umuntu omnyama ujoyoba la ujoyina la yekusaba khona ngaphandle. Sizwana kahle kakhulu. Angibonge ke babethu ilanga selishonile kodwa lishone kufanele ngoba besizobona iqhawe namhlanje. Iqhawe lethu esilithandayo, iqhawe lethu esilicelile ukuthi aliselekelele kulokhu likhulume namanye amaqhawe ngale elihamba kanye nawo ukuthi isikhathi sifikile ukuthi sithathe izwe lethu siphathe izwe lethu kube yithi njengoba sinjalo. Ake senze nje olubukwayo somkhonto. Kunento esekuyathi ukuduma ukuthi umkhonto hawu bayala bodwa laba abanye sebebuyele emuva washa kwavutha. Ningabanaki labo bantu. Izolo kodwa ubuthe bebangaka abantu baba ebebelapha ya. Izolo simukele yes 396 basho njalo besilapha eSoweto bonke labo iningi labo ilaba akuthiwa balaphi bendabuko bona bajoyinile. Basithembisa futhi ukuthi basazofuna abanye kulabo. Namba abanye abajoyinile behlezi la. Namba. Abantu bayalibona iqiniso. Siyezwana kahle. Sitheke uma sijabulela lokho ngoba kwenziwe insizwa eyodwa nje ekwaze ukushela bonke laba ibisho njalo izolo ashela zangiqoma zonke inye ilihamba lonke izwe baqhamuke endaweni ezihlukahlukene ayilali le insizwa uthuba konje igama lakhe Khethelezi not Khethelezi kuthiwa ukhethelezi yona le organize one man type of organizing. Leyo ntisho ukuthi uma ngamunye wethu singa organize ikutshenda mpela noma ngabathi bayarobha ngeke bakwazi
asi-organizeni more siziphathe kahle siphathane kahle kube mnandi singabonelani sikhuluma izinto ngezinto ile nto esibulalayo ngesinye isikhathi thina abantu abamnyama ngesinye isikhathi siyilwe nje sixabane singazi ukuthi sibangani uyabona nje umuntu akuthuka athi eyisuka lenja wena umuntu athuka utheleza athathe nesibhawu ngekudubula uyinjani kanti waphela kusho ukuthi uyinja-ke uma ubalekela ukuthi uyinja ubuze nabo usuthi kusho ukuthi ngamanye amagama we're exposing you ukuthi uyinja wazi kahle nawe awunamsila awunamlomo omude awunaziboya kodwa uyalwa nomuntu othi uyinja ulwelani xoxela mina ulwelani angibizwa mina kuthiwa yinja nakho umhlolobo uyinjani kanti uyabona ukuthi abantu bake bale kumfundo ngempela avefi babanga nje ukuthi uthenge inja kanti uyinja yini na uma umuntu bayithi uyinja uthi hawu kanti usoba isilimi awusokwazi ukubona umuntu uthi nginja mina njengoba ngihamba ngenyama mbili nje awusuka wena hluka nihambe nomuntu ningabi bakwethu nilwela ubala no neyinsizwa ungathi uma ulwa intombi kuthi uzombulala uzomgwaza impela hawu nanku umhlolobo awusaliwa-ke manje umuntu bangasakufonini konakelephi ake sithi kumthandane awusehlisi ngani ilukuluku lothando ukushiyikushile phela ngithi wawumthandile hawu bafana bakithi hawu amasoko wasekho impho khala kangaka kuthiwa abantu bayabanja kwenziwa lokhu badidekile ngenikhulume nabo mfana kithi balahlekile kundaba ezitha siyabonga ukuthi-ke sibe ndawonye sithole ithuba lokukhuluma kufanele nihlale nazi ukuthi thina siyanazi ukuthi ngabaholi bethu sifuna sibuyele endaweni yethu asisho ngalokho ukuthi sesokhumula sifaka amabheshu noma senze njani no nathi siphucukile siyale phezulu siyayiphucukela ngokwethu kodwa sifuna ukuphathwa ngendlela esiyithembayo nangendlela eyenza isizwe sakithi sethembeke sithandwe ibalulekile leyo bememeza bethi akube khona ukuzwana nokubumbana phakathi komuntu omnyama ayingasehluleke leyo ke sishumayele bobaba nomama nodadewethu ukuthi hlangana ndlumnyama ukuze ukwazi ukubusa izwe lakho ibalulekile sibonga kakhulu kithina sonke sikhona namalunga lombutho hey uyakhula lo mbutho kutshena indaba impela hey angazi ukuthi bothini ngelinye ilanga sesiliphethe ake nikhulume nomakhelwane ukuthi hey ake sihlanganeni bandla sithathe umbuso yabona masenze njalo ngeke siphinde sihlupheke amandla akuthini yebo zimasebeni kulungile amasebe angabangi bandla kwethu baholi bami thatha isikhathi ngoba sila namhlanje lokubalulekile uma nje sonke singalunga sibe nomsa sibe nothando sibe nakho konke okuhle abadala bakithi bayosisheshisela lento esifunayo siyabonga thank you very much umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami
umshini wami we baba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba awulethu umshini wami umshini wami